unkosikazi nomfazi izinto ey'mbili ezahlukene ngoba le kamakoti ngithanda ukuthi ngingayithandisisi kahle ngoba ulimi elathekelwa esibhonweni loluyana ukuthi makoti, of which means make a tea quickly. So kwase kuba nento ethi makoti, makoti, yabo. Siphinde sinibingelele babukeli bekama-VTV with Prince Bheka umndeni kaZulu. Namuhla-ke ngithe angizokhuluma ngetopic ongayibuka nje uyithathe kancane, kanti khona ulwazi engakusiza ngalo. Ngizokhuluma ngetopic ethi yini umehluko phakathi kukamakoti nomfazi. Abanye abantu abazi leyo nto ukuthi ngokwesiZulu nje sakithi isintu nangokwesiko noma usiko, umakoti, I mean unkosikazi nomfazi izinto ey'mbili ezahlukene futhi ayifani nakancane. Ngoba le kamakoti ngithanda ukuthi ngingayithandisisi kahle ngoba ulimi elathekelwa esibhonweni loluyana ukuthi makoti, of which means make a tea quickly. So kwase kuba nento ethi makoti, makoti, yabo, yikho ngingafuni ukuthi umakoti ngithi unkosikazi. Before ngiqhubeke nale topic ngithanda ukunikeza abantu abamadoda nansi advice. Baba, make sure ukuthi ngaso sonke isikhathi makukhona i-argument ekhona nomakoti wakho, njengendoda owakwazi ukum-approach-a, wamshela, wakuqoma, wabola, wakugana, uyi-avoid-e le nto ukuthi ngaso sonke isikhathi kuhlezi kugcina yena, kufuneke kugcine wena, whether you are right or wrong. Kodwa-ke ekugcineni uma ngabe seniyihlalele-ke nje ninodwa-ke esekuthobile kahle umakoti, esekutshela ukuthi kodwa baba leya nto obukade ukhuluma ngayo ubungekho right, ayihambi kanjalo, echaze musu uyavuma nawe njengendoda ukuthi hhayi no, ngiyakuzwa makoti. Hhayi ukuthi nje mayesho into wena uthi usho into ekuphikise kugcine yena ngaso sonke isikhathi, ngoba ngelinye ilanga uyokuphoxa phakathi kwabantu, kugcwele kuthe qhu, ekuphoxe ngoba umakoti mayazi ukuthi yena uyena ogcina umbono wakho, uyathanda ukuthi leyo nto ibonwe abanye abantu bangaphandle. I never mind ukuthi umakoti wakho u-rich kanjani noma wena uphuwa kanjani kunomakoti wakho. I'm sorry to use the word poor, noma u-short financially kanjani nomakoti wakho, kodwa uma uyindoda ngoba wakwazi ukuthi egcine umakoti wakho, I mean unkosikazi wakho, make sure ukuthi kugcina wena. Okay, right, before I move on with the topic, let me start with this. Ake ngiqale-ke i-topic engize ngayo. Yabona omunye umuntu uzothi hayi bo, nangu umuntu esesukwamanga kanti yini, kanti hhayi uzongithola. Ekugcineni ngiyazi khona isifundo ozosifunda. Unkosikazi nomakoti kokubili kulotsholiwe, kwaganana, kwanomshado, kwanomgcaco, kwathelwana ngenyongo. Ngifuna ukukutshela ukuthi umehluko uqhamukaphi. Umakoti umuntu osuke usuganene naye, nibe ney'ngane, abantwana, nibakhulise, kube njalo nje, kugcina kuleso sigaba ukuba umakoti. I mean ukuba, nali leli gama elithi umakoti lokhu ukuthi selandini, ukuba unkosikazi, kugcina kuleso sigaba nje ukuthi nibe ney'ngane zikhule. Umfazi kuthi akube yinto enjalo, kodwa kunesigaba esilandelayo emva kokuba unkosikazi, ukuthi mase niy'khulisile iy'ngane, mase-ke nazo zithola abakhwenyana ezamantombazane, zihambe ziyogana kweminye imizi, noma ezabafana eniy'zalayo, umakoti umkhwenyana nendoda. Lezi y'ngane eniy'zalayo uma ngabe nazo zabafana ey'ganiwe noma ezamantombazane ey'ganiwe, ilapha-ke umama-ke lo ashintsha khona, engabe esaba unkosikazi, kungene ukuthi umfazi, ngoba uzele naye akakwazi ukuthi ethi yena iy'ngane zakhe zingonkosikazi ephinde naye ebe unkosikazi. Phela use-upgrade-ile, shuthi uphathe, ube nempatho ey'nganeni, wayifundisa lento yokuthi ukuze ugane funa uy'phathe kanjena. So i-upgrade-ke leyo,
umnyezane awutwisayo ukuthi iy'ngane zakhe yiganile, yikho bezoncoma abantu bethi ena, hhayi loyana umfazi ngampela loyana, uzala abantu siye ebantwini. Hhayi ukuthi ngoba ingane isinengane kodwa kungashadiwe kungenziwe lutho, akabi lowo mnumzane noma lowo mama akabizwa ngomfazi, ubizwa ngesehluleki. Uma kuhleli amadoda aney'ngane ey'ganile noma ey'ganiwe, uyahluka wena mnumzane, bethi wena hhayi suka wena awunamfazi, unonkosikazi ngoba uhlulwe ukulawula iy'ngane. Yize-ke iy'ngane y'suke y'ngethunyiwe phela, kodwa bengizama ukuchaza-ke kuleso sigaba. Cansi abantu baya-understand-a-ke ukuthi yini umahluko phakathi komfazi nonkosikazi. Ngiyichazile-ke kamakoti ukuthi isukaphi, yikho ngingafuni ukusebenzisa lelo gama. Bese ngithi-ke kulaba abantu abathi bafuna u-live, besingakafiki ezingeni lokuthi sesingenza u-live omude, ngoba abantu bafuna ukungibuza imibuzo eminingi ngendaba yami. Ngiye ngibone futhi kwi-comment section bebuza abanye bangibuza kwi-WhatsApp number abayithola laphana kwi-description, bangisendela nama-email. Ngiyafisa ngelinye ilanga ukuphumela obala ngichaze yonke into about me, ngoba abantu bayathanda ukwazi and kunabantu abadala abasilandelayo abanolwazi olunzulu. Ngiyathanda ukuthi niphikise lapho eningakwazi ukuthi niphikise khona, ngoba lana siyakhana, akekho ukleva noma owazi konke. Ngike ngabona nje ngikhuluma nomunye uprofesa, ngiyabona abantu sebey'biza ngoprofesa, abanye bawo-doctor. Ngike ngabona ngikhuluma nomunye uprofesa laphana emva kwe-meeting ebesinayo ongoye, ethi ena uma ebuka izinto esiy'xoxayo ukuthi nami ngelinye ilanga ngizoba uprofesa, kodwa kube nami ngilithatha nje ngabe sengiyagijima ngithi ngiwoprofesa. Cha, angisuye uprofesa, I'm just a normal person like any other. Siyabonga ukubukela kwakho mbukeli, ushere, ukhomente, ulike, ningakhohlwa ukusubscribe. uNkulunkulu abe nani, nina .